The theme of the service, Jesus appears to 7 disciples. Jesus appears to 7 disciples. uJesu vela kubafundi abayisikhombisa. Meaning yale theme. Mabasikhonza abangcwele. Ukubhizinya kwakhe ngesifiki. Khona sebedlile uJesu wathi kuSimon Petro, Simon kaJona uyangithanda kunalaba na? Wathi kuye, yebo Nkosi, yazi wena ukuthi ngiyakuthanda. Wathi kuye, yipha amawuku ami. Wabuye wathi kuye ngokwesibili, Simon kaJona uyangithanda na? Wathi kuye, yebo Nkosi, yazi wena ukuthi ngiyakuthanda. Wathi kuye, yalusa izimvu zami. Wathi kuye ngokwesithathu, Simon kaJona uyangithanda na? uJesu Petro wadabuka ngoba wathi kuye ngokwesithathu, uyangithanda na? Wathi kuye, Nkosi, wazi konke wena, uyazi ukuthi ngiyakuthanda. uJesu wathi kuye, yipha izimvu zami. Ngiqinisile ngithi kuwe, usemusha wawugqoka uhambe lapho uthanda khona. Kepha nxa usumdala uyawethula izandla zakho omunye agqokise, awuyise lapho ungathandi khona. Kepha okusho lokho ekhomba ukufa azakumisa umuntu ngakho. Eseshilo lokho wathi, ngilandela. Jesus reinstates verse 15. When they had finished eating, Jesus said to Simon, Simon, son of John, do you love me more than this? Yes, Lord, he said. You know that I love you. Jesus said, feed my lambs. Again, Jesus said, Simon, son of John, do you love me? He answered, yes, Lord, you know that I love you. Jesus said, take care of my sheep. The third time he said to him, Simon, son of John, do you love me? Peter was hurt because Jesus asked him the third time, do you love me? He said, Lord, you know all things, you know that I love you. Jesus said, feed my sheep. Very truly I tell you, when you were young, you dressed yourself and went where you wanted. But when you are old, you will stretch your hands, and someone else will dress you and lead you where you do not want to go. Jesus said this to indicate the kind of death by which Peter would glorify God. Then he said to him, follow me. Amen. Yenzenjalo ezimpilweni zethu wenzele ubuhle nokudunyiswa kwegama likaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Right. Lencwadi abafuthi ngapha kaniboni. Nami ngayithi into engayenza ukuthi John chapter 21 verse number 15 to 19. Jesus appears to 7 disciples. Slide 1. In chapter 20, Jesus helped Thomas to overcome his doubts. And there was Thomas. Thomas Jesus ethula abafundi befanele benofara ufake emnyango afika ngena phakathi ngoba uyangena noma kuvalile. Wafika wathula makubekile. Thomas wangena.
So akamvalena wabaka sebemxoxela ukuthi uJesu ubonakele bra. Manje ke kuthiwa ke uJesu athi mayisembona kuchapter 20 yena ukhuluma ngokuthi unqobela uThomas ngabazi overcome his doubt. And in chapter 21 he encouraged 7 of his disciples and helped Peter to recover. Ngoba kuyenzeka endleleni wahambe bekhona nezinto ezishonisa phansi. Njoba kwenza imvuselelo nje, it helps us to recover. Sithole omunye ngathi ulahlekile. He helped Peter to recover from his triple denial of him. Peter wamphika kathathu Jesu. Wanamazi. Cabanga umuntu ade hamba naye eseduze kwakhe kuneziprofeti ezehla kubaba uNkulunkulu uba ngelila ngawukabuza kuthiwa ngibani lapho ngihamba khona. Baba John umshumayeli umprofeti omkhulu uJona wara okay siyabuza ukusho ngabantu nina ke ukuthi ngibani. Bathula uPeter wena uKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. Wasethi uJesu hayi le revelation ayiqhamuki in your mind, in your opinion, in your thinking, but it's a revelation from God. Therefore, on this revelation, I will build my church. Ngiyakhala phe kwalesi sample sokuthi wena Petro amazulu akwambulele ukuthi mina ngifana. But he denied him. 3 triple denied of him. Wamphika kathathu. Sefika izimo ezimphikayo ezenza uphike lokho awuyikho. Ziyafika izimo ezinjalo. 7 disciples were Simon, Peter, Thomas, Didymus. Didymus means twin. Didymus, Nathanael from Cana, James and John's sons of Zebedee, and 2 others which are not mentioned. 2 others. These disciples had decided to spend the night fishing in the sea of Tiberias. Ndiyakholwa ukuthi babadoba olwandle lwaseTiberias. Babathi kunale confusion Jesu ufile uvukile whatever. Bahamba uPeter kubafundi. Hey mina sengihamba ngodoba. Baze betsonke sihamba nabo babe u7. Yilana ababhalela. Babadoba ke kulolu lwandle okuthiwa lwaseTiberias. 2. However, that night they caught nothing. That night, befikile ngakho kodwa kade bathi udoba labantu abakhipha uJesu ukuthi landeleni ngiyawunenza abadobi babantu. Bashiya phansi indobo, wasala phansi ngoba mayifika uJesu, fanele bekhona izinto ezisalayo. Fanele bekhona into ezithathwayo. Bayishiya ke nabo le business yabo ukudoba alandela uJesu. Mase hambile uJesu kunale confusion sizophila kanso dlani uPeter sengihamba ngodoba nalaba sebemjoyile behamba naye bahamba bawodoba but that night they caught nothing. Baba lutho lobusuku. Early in the morning Jesus stood on the shore, but the disciples did not realize that it was Jesus. Babona umuntu emile la osebenza mabefika nabo bedangele usuku bonke ababanga lutho bakhathele kodwa khona umuntu omila kodwa bazi ukuthi uJesu. Jesus called out to them, friends, haven't you caught any fish? They said, we had caught nothing. Jesus instructed them to throw their net on the right side of the boat. Kodwa mawusuthi ke wena asiphindele ngesu lakho singayi. Kodwa ngisethi apho sengakwesokhosho. Ngoba ngenzeka uba siwaphosa nje asiwaphosi endaweni right relevant. Apho sengakwesokudla sesikele tindelani niwaphose waphindisela entweni ade beshikile usuku bonke ingenzeki kodwa bathi ke ngesu lakho kodwa siyaphindela. 3. The disciples did as they had been told. The result was that they were unable to hold the net because of the large number of fish. Abakwazi ukudonsa le
le net ngenxa yokuningi bey'nhlanzi ezibanjini. Abakwazi manje ukudonsa leli net ngenxa yokuningi bey'nhlanzi, kodwa kade beshikile ubusuku bonke bengababludi. Kodwa ngezilano yamuntu ngokuhlonipha noma bakwazi ukudonsa inet ley'nhlanzi asebezibambile. The beloved disciple was the first to realize that it was not just an ordinary person or an experienced fisherman who had told them where to throw the net, but the powerful one, all-knowing Jesus. Mfundi lo amthanda kakhulu yena wabona lo mntana esitshela siphindele khona akusiyeni umuntu noma umdobi owazithi kudoswa kanjani, kodwa ungowasibonga. Nguye omdala kunakade nomdala kunomhlaba, nguye oyekhona abantu bengekho, nguye obakhona kuze kube phakade. Ngulo mfundi amthandayo wakasibona lokho. The beloved disciple told Peter, it was Lord. As soon as Peter heard that, he put on his tunic. Peter was naked. Ngenkathi Jesu engekho abantu babanqunu. Kodwa mayesefika uJesu abantu bayibhala. He was naked, wafaka ingubo yakhe waphosela olwandle. Wathi isikebhe siyambambezela ujaha kuya kulo muntu. Esegqokile. Ngenxa yokuthi usezwile ukuthi ngomdala kuney'mfuyo. 4. They were surprised. To them it was the day of the surprises. Day of the surprise. Usuku lomangala. Hawu. Ofisha kakade. Kade sidobesa sadoba usuku bonke singabamba lutho. Khona manje futhi nawu lo owasibongisela. It was the day of surprises. Surprise number 1 was the great number of fish they had caught. Ofisha maningi ababambi. That was a surprise. Surprise number 2 was seeing Jesus. Umbona. Wow! Badafa. Now. That was surprise number 2. Surprise number 3. When they landed, they saw a fire of burning coals. There with fish on it and some bread. Listen, fish, umlilo. Amalahle la, fish ola, the same kona. Bamangaliswa ilo, how? Ikhamba le, entathamusa. Umlilo, amalahle khethe, fish, simple. Surprise number 3. Surprise number 4. The huge catch had not torn the net. Labo fish amangaka noma nini, inet kodwa liqhamuka. Kodwa baningi ofish khona bengiyaqhuma qhu. It was surprise number 4. 5. They knew it was the Lord who knew all things, including where to catch the fish. Who could bring fire, fish and bread out of nothing? Oh my God. uNkulunkulu wazi ukuletha ongekho bekhona. uNkulunkulu wazi ukususa intaba iphambi kwakho. Usubathi uyathandaza ime ndithula ibuku. Uyakwazi lokho mzima kuwa mzima kuyo. Ungokwenza konke bekhona. Bazi ukuthi hayi lona ungowenza ongekho bekhona. And who could prevent all overfeed from tearing? As Jesus reaches out to all, including the unnamed disciples, unnamed, he still ministered to each and the level of his specific need. Specific need. uJesu wenza lokho. Njengoba silapha uyazazi idingo zethu. Ngamunye ngamunye. Uyakwazi nawe lokho ucabanga lokho kuyinkinga nje uyakwazi. He knows. Wasinale ingwele esekhaya. Ungowaziyo. He ministered to each at the level of his specific need. Mase kuye ngopheleleyo. Uma ubuye uwazibele. Umusuka kuye uyehlala. Kodwa mawubuye nje uyayazi lento e-challenge kuwe. Ukuthi kimi ngathi and my God give it a huge mountain. I don't know how to climb it. It's a big river. I can't even know how to cross.
kodwa yena kuye umzima kimi akunzima kuye nongenzeki kimi kuyenzeka kuye ungowenza konke wakwenza konke bazalwane mina ngeke kube ukuthi mina ayicha uNkulunkulu hayi bangcwele ukhona uNkulunkulu bakudlamini bangu umhlaba yonke ephendukayo nephezulu ebhango enkomasi bantu benza amasampula manje uyazi laba benza amasampula benza bafuna ukubona ukuthi ungahlaleka ilapha abamboni uNkulunkulu sebebuyisa amanzi babuyisa amatshe babuyisa inhlabathi usemalele kuyatesta uzwayo okay umhlaba wonke ungowabo ngoba iBhayibheli lithi umhlaba ungakaJehova nomjani kuwo nakho konke ugcwele kuwo ungowabo ungozikhonela ngokwakhe angadlula abantu bayadlula kodwa yena ungozikhonela ngokwakhe konke kwavela ngaye akuvelanga lutho ngaphandle kwakhe sinesumsebenzi wezandla zakhe bakuthiwa-ke specific need kusho ukuthi le nto eqondene nawe okami nawe ukukholwa uyi mawukholwa nje uyakwazi ukukholwa uqiniseka ngento ungayiboni ukukholwa kunamandla ukukholwa le nje okwami ukuhloba kwenzeki ukuthokozisa ngaphandle kokukholwa so uyakholwa ungomdala kunabantu umdala kumhlaba umdala nakho konke 6 Peter had denied Jesus and was still living with that wound. Why perfume ngenxa? Why perfume ngenxa? Living with that wound. He denied Jesus. Ngoba wazi ukuthi awamphili. Kanti ngangifungile lapho wakhona Nkosi nami ngofa khona. Okewe nami ngofa. Kodwa zathi maseyifika izimo hayi basuthwayo babekubuza ntona lethi izwe zomsiboshiwe nje nawu hamba nayo hayi hamba hawu kodwa ukugqoka kwakho kuyafana nokwakho nokukhuluma kwakho nje kuyafana nokwakho hayi bo msana umfumanisa nabantu engingabazi amazi umuntu kanti uJesu wayeshilo Petro mase sifikile lesi sikhathi ufika kathathu uqudile ngakha uthwala amakhali iqude wakhumbula uPetro wathi Jesu twakhala wabibithela ingekho into azoyenza wayekhala njengami khathi utshwala khathi ukuhlupheka kodwa ingekho into ezoyenza khalela nje sake kodwa Nkosi yami yo slowenze njani in fact engakhalisa utshwala angikhathwa ukuthi izinto engayithembisa azenzeki manje sengiyakuba uyabona makuthiwa bakini sebehlukile seloyela naw bese kuthiwa ngelungisa nene usuyilungisa kusapha ilungisa ingalungi ungayenzi bayitheni imbuzi lefuneka ilungiswe maye bawusudala ukuthi imbuzi angithenganga kusho ukuthi bazovela bangishiye bonke and ngisale ngedwa and nogogo wayigadile wayevele ngasabile kahle wasetshekile so ukumqondisa kulela imbuzi notshwala nantonto nemali enyanga njalo njalo le mali ayiphumi bese ngiyakhala ke manje nomsulimele kodwa lento ngoyiyeka nini ewenza ngilimale engaqonde ngilimale nje uyazi abantu uyazi ingane zethu iyalimale yingene nejeli ngazi mabe fika lapho uyabona uyekhona uhlezi khona angene umuntu efashe ngamaketanga efasela eyawe afika mina ngene boxing uyalazi kalana angazi okay liyahlehla icala kuhlehla umhlaba mhlawumbe ushinga noma ngamkhipha namhlanje kwayi no siyatholela hamba amakusasa secommit crime esimfuna phakathi futhi ngoba icala owezika umoya wezika uye ngaphakathi angeke ayecommit crime until umoya obuye ukhishwe angeke ayekudakwa umoya wokudakwa makaphumi kuye ngoba bonke dakwa usuke kungumoya wokudakwa osukulowo
bese qhubeka bedaba benze zonke lezi zinto. Uma akaphumi lo moya ngeke abiyeke. Namoya kadakwa bakhona abadakwa ngawo manje. Lo moya waphuma awufi dimona lifa kukhona kuthiwa khona bulala dimona. Kuthiwa khiphe. Mangiphuma ngidimona hlani noma hlale enyameni. Mangiphuma ingakho bakuthandaza umuntu. Ufuna uyibambe iqini ungathizi bakuthandaza umuntu. Uyawona uthizile unganakile. You must commit yourself kulo muntu othandazelwayo lapha. Ngoba ke kanti wanakile uthe le dimona uzofuma ngene kuwo. Mwanakile bakuthiwa kuyathandaza. Funeka nawe uthi ya. Bakuthandele ingoma. Sasinda ngegazi. Abantu bakhabela. Mawunabe into zakho abantu hamba. Izophuma lengene kuwo. Lapho umelana daliswa thina. Badawa ngala abanye abafana. Bakhona bakhalayo namanje babedabini. Bakhona bakhalayo. Bakhona abalwayo namanje babedabini. Idimoni. Noma uyathekeza noma uyantshontsha idimoni esibele kuwe. UJesu oshinyayelwa la. Ofika umuntu enalo moya. Ebese khipha lo moya. Nisho abantu abaqoma njalo idimoni. Usibona konke akaqoma njalo. Idimoni yasesiqome ngapha eTexini yeqome. Lokhu indawo yeqome. Yoze fika isikhwaka. Akhiphe lesi sikhwaka esilapha. Bese siphuma isikhwaka bese sithi ngiboshiwe. Amen. Ngiboshiwe. Amen. Ngiboshiwe. Amen. Amen. Wafika uJesu. Amen. Wangikhulula. Amen. Esondweni. Amen. Amen. Kade ngiboshiwe. Amen. Ngiboshiwe. Amen. Ngiboshiwe. Amen. Amen. Wafika uJesu. Amen. Wangikhulula. Esondweni. Amen. Ngekathi uboshiwa uwenze wenzokwana nombophi ngoba nombophi unqobile unamandla kunawo ayikho into ozoyenza ngoba uyisigqila sakhe uzokwenza izinto ongabe awuzenzi azenziwa uwe nababulala abantu ababulali ngoba bebulawa yibo bangenwe umoya ukubulala abantu bese bekuthutha abantu ngomuntu okhamba igama inkani udle nje igazi labantu uthi abo 5000 hayi mayethe ukuthi uba sesikhundleni 100 mayethe ukuthi imali engaka ukhona othanda lokho uthi ahamba ngemoto ngoyigazi labantu yini yakhe igazi labantu khona othanda lokho umoya oyimbathayo bese kube enza lokho esikushoyo thina la si-introduce ngumkhululi. Lo mkhululi lo ungovela phezulu wazothenga abantu abathengela ikubo awungemukele nami Jesu kini bakithi sengiyakholwa sengiyazi ukuthi kubo kwaJesu kuright sengiyakholwa sengiyazi ukuthi kubo kwaJesu akekho onxaphayo bonke abantu banemamendazi mayathelo umuntu uthi excuse me so ngathi nakuthanda ukunyathela akazi umgqobelana kwaJesu umuntu uthi excuse me may I pass through may uyabona bonke abantu bakhona kwaJesu so ngiyathanda kuyakhona ngiyathanda ubaba Peter was living with that wound. Peter denied Jesus and was still living with that wound. Why naleli nxeba lokuhamphika noma sebonakala uJesu efikile uPeter nawo usekhona la uyamthanda uJesu kodwa naleli nxeba lokuthi wamphika so uphila nalento lokuthi wamphika bakhona babela kwavela izinto ezavela leyo ifuna ukwelashwa mhlawumbe phakathi phephethe kahle khishwe kube ngendlela mntakababa sesifike ekhaya ngoba sifuna ufuna siphelele sonke ekhaya. So Jesus took Peter through the process of leaving what lies behind him and become the rock
prophet when Petro, the rock, esho isambulo esikhulu kwemidwana. Now, ufuna ke manje afike kule nto ukuthi ke uyi-rock that Jesus had prophesied. Lokhu akusho ngoba ngalekathi uPetro empika uJesu. Peter nje just an ordinary Peter. Engeyona idwana. Kusho ikhona izinto ezazingekho uPeter. Now, ngoba emthatha true nje umzwe ubuza kaningi. Simon, son of John, do you truly love me more than this? Ungithanda kunabo bonke laba na. Ngabe bani la yini esikhona nje? Uthanda uJesu nakusonke. Simon, ndodana kaJohn, uyangithanda ngempela kunalaba na. Njengoba Peter kathathu nje uyambuyisela endaweni awephakemele. Uyamazi ukuthi uPeter ulapha, uphefumula ngenxeba lokumphila. So uyambuyisela manje. He took him through that process. Asuse leyanto ukuze abe yi-rock that Jesus had prophesied. After they finished eating, ngoba wabazela le breakfast yasekuseni engazwana ukuthi fish wawuqhamukephi, mlilo wawuqhamukephi, sinkwa owawulapho wawuqhamukephi, wabaseva ngayo badla bephumolwayo. Wathi buyisani kwefish kulapho enabambile esipalethe lapha nabo. After they finished eating, Jesus said, Simon, son of John, do you truly love me more than this? He asked him 3 times. Then he said, follow me no matter what. We are going to know no matter what. We are going to learn no matter what. Ilapho sibhathwa khona-ke sonke thina esikolweni. But no matter what. Uthi makuvela okuvelayo. Sewubheka nje. Uthi makuvela okuvelayo. Hayi bonke abantu nje abasebaye kukhona banezandla. They can tell you. Hayi sizathu kwaba ukuthi mina esontweni ngabona senginalo. Hayi esontweni ngabona lingaphumi isonto lephume ngo-2. Hayi mina esontweni ngabona lo banezathu bonke. But uJesu, follow me no matter what. Mlandele Peter. Yini indaba athi mlandele? Ufuna ukuthi abuyelwe uPeter as a rock. Njengomuntu okwakhela kuye lo msebenzi. Ngoba uPeter wayengumuntu active. Wayengumuntu olapha eduze kaJesu. So izinto ezambulekela uPetro. Wabe sethi Peter, wena ngunika isithuthulelo. Okophala beboshiwe ukukhulula lapha kunjani. So manje njengoba ethi ngilandele, njengoba kathathu uyangithanda kunalaba na. Yebo ngiyakuthanda. Yona mawungami. Simon, son of John, uyangithanda na. Yebo awusho iyona Nkosi yami sasebengo. Simoni kaJona, uyangithanda na. Simoni kaJona, uyangithanda. Ukuba umshiye Petro the rock, uba umshiye phelele ebukhoneni benkosi. Bazalwane bami, lokhu ngilandele. Wayesethi uPetro lo mfundi lo mthandayo, nami silandela naye. Wathi uPetro, "Oh myeke lo, wena ngithe kuwe ngilandele. Landele noma kunjani mina ngithe ngilandele." Yini
ukumlandela uJesu. Ukumlandela uJesu uzidela ukuthi Nkosi ngosuswa ukufa kuwe. Uthi Nkosi, I shall not be moved. I will dwell in the house of the Lord till the end of my days. Yini ukumlandela? Ukumlandela ubuswa uye. Yini ukumlandela? Ukumlandela uboshwa kwayisiboshwa sikaJesu. Uthi Nkosi, akukho la ngakho. Wangihlula ngomsa wami. Wangidonsa ngibubuthe. Wangiletha kule ndawo. Sengingwana. Uhlabeleni ingoma yasho. Siyasemambatheni. Sengingubwa sesizulwini.
Le nkonzo inkonzo kamoya, inkonzo yensindiso. Abantu abakhonza lapha sishumayela insindiso, sishumayela ukuhlangana noJesu, sishumayela ukukholwa nokumlandela. Ey'nyathelweni athi umhlabelo wasekhulwini umlandele eduze ey'nyathelweni nabantu babone uhambiso kwabo alibonge igama lenkosi. Ilokho bazalwane sikuthandazelayo nakusasa uNkulunkulu uzobekhuluma la usingabahambayo akukhona ekhaya lapha. Uma uzumbela phansi ubethele emzini wakho uziyama bethele akuhleziwe kuyahamba uzobethela ubizwa salikho kwabo hlaka utheko unophathuba siyabizwa yini thina sihambayo uyabona mayihamba mayigqokile into ukuthi uzofika kwakho uzokulanda mbuzi ulibethethini akuzulu lo ayithakuwe ugadile ulindile ukuhamba uhlale lindile yonke into emayiduma umuntu ongayindawo ehlalela bese abantu manikele enze yo akanakele ukuthi akayindawo ukubo akhona ekhaya lapha. This is not our home. Sisetempile amathende lasihlezi kuwo athi uphawu mina ngiyazi thina siyazi ukuthi leli dekodo esikulo mhlambi sinesakhiwo esikenziwayo ngezandla esisenkosini. I have put the permanent structure kulo kulokuhlo lokho ngeneleya permanent angikuthembi lokhu. Abanye manje ushubeke babaza abanye lokho umjondolo ufanele ufune impilisi ufanele ufune i-medication and things like that ngoba umjondolo asikhona ekhaya sethengeni ikhaya lisenkosini kusho amadoda ikhaya lisezulwini yomhlaba lokhaya athi mhla sifika isikhathi siyaphuma kulo mzimba wokufa nokona siyaphuma kuwo singene kwi-permanent structure thina esidubileyo. Peter indodana kaJona ungithanda kunalaba na? Yebo Nkosi ngiyamthanda. Peter indodana kaJona uyamthanda kunalaba na? Yebo Nkosi wena kuthiwa ngosithatha sadabule kuphela kanti kusizwa yena kuyiselwa kwinqoke ubabe abesedwaleni abeyidwala yinqoke ukuze sikwazi ukuhamba namhlanje sifunde nakabazi asho egameni lenkosi. Bazalwane siyathandaza manje siyathandaza nginento nje awubakithi ukhona yothi ngicela yami kubo ngebathe mnandi wembatha mawunye wembatha nje wathi kulingqithi mawunye abanaked banamahloni bayibambe indoda bayigumile ingubo yathi mayisifika emzini omsakani nonoze wendini bathi wasakaba ngiya ukuthi angikwazi ukudla kodwa ufuna ukwenza njani uthi velani lapha wendini awungathenge into yokwembatha yindaba asabuke emnyango no mawungeke yesabo yosho umuntu oyakho mina ngikwazi ukukhuluma phambi kwabantu kodwa mkhiphe phandle ulalela lapha magenge esiye ku 17 ngombeka la esontweni angikwazi ukukhuluma kubantu yini indaba ingoba yini kusho yena lalelani bazalwane sasa ziyakhala sasa ziyasuka yini indaba manje abenesibili wembele siyembatha namhlanje nansi
ingubo evele enkosini. Yembatha namhlanje. Phuma wembethe. Hamba kulo mhlaba wembethe. Musu wami ungagqokile. Yembatha namhlanje. Ngicela nimele ngenyama. Lengubo sini iwe. Yeah.